We understand uzohlala lento ongayifuni endlini impilo yakho yonke. Amen. Ekuseni uvukela kuyona. The only time ujabule ngalesikhathi nenza inkonzo esekamerweni. Emva kwalokho useyakudina. Yeyizwa lonto. Awukwazi ngisho ukuhlala naye nixoxe. Ukuba uyakhuluma kahle useyalwa. Uyachaza uyajija ngenkulumo. So lenkinga manje wena emshadweni wakho awujabulile. Oh Jesus. Omunye ujabuliswa ukuthi umkhwenyana wakho unemali ungenzela konke. But anikwazi nje aniconnect. Amen. Umoya wena ukho wodwa. Uyasho ukwenzela konke kepha ujabulile yini? Awukazange umthathe, awuzange uzulinde, awuzazange nawe awuzange wazi ukuthi ufunani emshadweni. Iyona lento imishado eminingi ibhidlika. Enye futhi into abangayifundisi. Abantu besifazane bazikhulumela.